Igama nginqabile niphathela amazwi lami e-Ithonga ngomhla ka-1 January. Happy New Year to everybody. Hhayi-ke guys, namhlanje-ke uZama ufikile Ntanzi uyise eyozama phela ukuthi aphinde ambonise okokugcina ukuthi lo muntu wesifazane amfake laphaya koNtanzi akalunganga. Ushilo ukuthi baba ngempela angazi le nto yenu noMakhumalo ukuthi iqalephi nokuthi iyaphi, kodwa asikho isizathu sokuthi usifunze yena thina. Wamane wathi nje uNtanzi, lalela mntanami, ayingeni nje indaba yakho kule ndaba yethu thina sinoMakhumalo. Like wena kahle kahle angazi ukuthi ungenaphi kuyona mntanami, ngempela awukuhloniphi sibadala mesibangaka. Wathi baba nami kodwa ngaqondisisi ngempela ukuthi ngempela usungazumfake lo muntu wesifazane phakathi koNtanzi. Mina ngeke ngize ngikwazi ukumxolela kuyona yonke into angenze yona. Wathi mntanami, njengoba kade sengishilo-ke, le ndaba le ayikufaki neze wena, phakathi kwami noMakhumalo. Wathi hhayi-ke baba, uyamthemba yini kodwa wena? Wathi yazi ngimthemba ngenhliziyo yami yonke nangempilo yami yonke. Wathi uma wukuthi kunjalo-ke kulungile, ngeke ngize ngime endleleni yakho, ngizozama ukuthi-ke ngihambe nawe kule ndlela osuyiqala baba. Wathi ngiyabonga kakhulu mntanami. Wathi kuZama kulungile baba, ukudla-ke kwasekuseni sekulungile. Wathi kulungile-ke ngizokujoyina manje. Nangempela-ke guys, i-breakfast-ke uMamFethu beselenzile and uMakhumalo ngezizathu nje engasiqondi umane nje wamenzela itiye elinempilo uNtanzi elibizwa ngokuthi i-green tea. Ube nje ukungena endlini uNtanzi uMakhumalo walithi gwaqa itiye, wafaka ne-aphula ngaphakathi kulona, waqeda wamnikeza. Wonke umuntu endlini kumane wamangala ey'buza ey'phendula ukuthi hayi bo, uNtanzi uqalene nokuphuza i-green tea ngoba uwumuntu ophuza ikhofi. Umane nje wathi uZama, hawu ngeke baba, phela thina sihlezi sikwenzele leli tiye leli, sithi nje mesikwenzela umane uthi siyakudlisa-ke manje umane nje ukhetha ukusiqeda nyala endlini. Hhayi wathi uyaphika uNtanzi, wathi uMamFethu ngempela uqinisile umntwana baba, nami ngathi ngikwenzele i-green tea. Wathi wena leli tiye limbi ngathi umchamo wembongolo, kodwa kungani uliphuza namhlanje ngoba ulenzelwe uMakhumalo? Wathi hawu phela uMakhumalo lakhe limnandi. Bahleka bonke endlini bebona ukuthi hayi lo muntu hhayi ngoba nakhu ejatshulisa itiye lamakhumalo, uthando nje yilona olumgajile, selenza ngisho nento uMakhumalo amnikeza yona kube ngathi mnandi ngisho iyimbi. Guys, uMamFethu umane waliletha-ke ikhofi, wathi baba asikho isidingo sokuthi uphuze into ongayithandi, nanti ikhofi lakho olijwayele. Wathi cha, ngizophuza nje lona nje leli tiye lamamzilikazi ngoba hhayi limnandi. He guys, emva kwalapho-ke umane wathi uNtanzi, yazi ngiyajabula ukunibona nihleka niwumndeni wami, kungenza ngifikelwe ukujabula okukhulu enhlizweni yami. Yazi uMamFethu bengicela bandla upheke isitshuru namhlanje sike sithi ukujabula la ekhaya. Hhayi wonke umuntu-ke wavungama endlini ezwa phela igama lesitshuru ngoba siyaziwa lesi sitshuru sithenjiwe impela ukuthi mekuphekwe sona hhayi kusuke kukhishwa ubhozo kuleli khaya lakoNtanzi. He guys, uMamFethu umane waya endiza emakhishini uyopheka lesi sitshuru phela family esiyingqayizivela. Hhayi-ke uthe nje sewagxabhisa amabhodwe-ke, nangu uMakhumalo uyafona laphaya, ufonela uNjinji uyamtshela ukuthi yeyi namhlanje lamanqamu. Uthi uNjinji cha, kodwa mina sengishaye uvalo-ke manje, wena ubuthe uzoqeda ngoNtanzi manje masufaka umndeni wonke mina sengiyasaba. Wathi khululeka, ngine-plan la, lo mndeni kumele uhambe wonke ngoba phela mengishiya nje oyedwa ngiyasaba ukuthi uzomane angiphendukele aphinde futhi aqhubeke nombuso. Umbuso obheda awubolile, labantu laba kumele baqede, abalunganga, bayingozi emphakathini. Angisenzeli nje umndeni wakwaMagwaza kuphela ngokuqeda ngabo, sengenzela ngisho nomphakathi wonke jikelele. Hhayi wabuza kuNjinji ukuthi iplani yakhe ithini? Wathi hhayi khululeka, ngizofaka uphoyizeni ekudleni. Wathi hhe? Wathi yes. Wathi yabona futhi nami ngizokudla kancane ukuze kubonakale ukuthi akusimina ngoba mekuthi badla bodwa mina ngidli kuzobe sengathi-ke kuyasolakala ukuthi yimina owufakile. Hhayi bo guys, uMakhumalo uthe suka lapho walivala ucingo. Nangempela-ke uMamFethu wapheka kwase kufika-ke lo nkosikazi walapha kodladla emlethele iy'nkinga ngoba phela babangani, esho ukuthi umshado wakhe uyaketuka laphaya, kunomuntu ofikile owesilisa usethi manje ingane le yakhe yokuqala intombazane uMbali hhayi akusiyona indodakazi yakodladla. Useyasho-ke uMamFethu ukuthi hhayi uMamKhize lo utshele
umyeni wakho konke lokho, wathi iyabula nkosikazi, uyinyoke namakhanda amabili. Baphuma ngaphandle-ke beyoxoxa iy'ndaba zabo, kanti akazi ukuthi uphuma nje usededela isikhala sokuthi kungene uMakhumalo eyofaka ushevu kuwona wonke amabhodlela awawaphekile. Guys, uvuvuzele uphawuda ugirl, wawuvuvuzela. Lo phawuda lo wayeqamba amanga ethi imbewu yokutshala. Hhayi, bekuphoyizeni ukujuqa umndeni wakontanzi guys. Ufake kushebo, ofaka ngisho kwimeshi yesaladi, wenza sure ukuthi hhayi ushawujuqu wena wabona umuntu ecupha amagundwane endlini. Yeyi! Sekusuka lapho-ke guys-ke, hhayi wabuya uMamFethi, hhayi uMakhumalo wazenza sengathi nje ubezoyibhekisa into ethize la ekhishini, embuza ukuthi ngakusiza yini ngikulekelele. Wathi uMamFethi, hhayi sengiqedile ukupheka, khululeka, ungakhululeka nje uye endlini enkulu. Hhayi nangampela-ke guys, safika isikhathi sokuphaka. Waphaka uMamFethi ukudla, hhayi abadlanga kanje kontanzi, yeyi bengingazuza ukuthi abakaze bedle lokusile. Bakudla ukudla, bakudla ukudla, lapho uMakhumalo belokhu ethi choko choko kancane kancane. Kubonakala ukuthi akafuni ukudla kakhulu ngoba uyazi khonani phakathi. Uphinda uze wathi, ma wukuthi lokhu kudla awukuthandi kulethela kumina, ngizokuphosa emva kwevesti manje. Wathi uNtanzi, cha, ayikho inkinga, myeke uzokujwayela ukudla kwale khaya. Nawuzama wavumela ukuthi hhayi akadle naye uMakhumalo ngoba vele useyilunga lomndeni, vele ukudla kwale khaya kumele akujwayele manje. Hhayi nangampela-ke guys, badla waze wathi uNtanzi usefisa-ke ukuthatha-ke uMakhumalo amenze unkosikazi ngokusemthethweni, okwenza umndeni wangajabula-ke manje. Usubona sengathi uyachamazela-ke, uthatha izinto phezulu. Guys, bathe basayidingida leyo ndaba, hhayi waqala uzama wawonyakonyelwa yisisu, wathi hhayi noMakhumalo wenza sengathi uyaphuma uyobeka ipleti, wawela phezu kwetafula lasedaningi. Kuthe kusanjalo nangumduduzi naye uyakhala uthi awe, nophinda uthi usiza uzama naye uyakheqeka ngala, ukudla ukuphose ey'mbambweni naye uyakhala. Hhayi bo guys, umuntu ubekade engconywana bekuwuyena uMamFethi ngoba ngathi uyena akasheshe adle ukudla akuphekile, ngathi udla sekugcineni nje like sekuqede wonke umndeni. Guys, bonke-ke bajuqajuqekwa yisisu-ke, asazi ukuthi yozala nkomoni lo phoyizeni lona ngampela uzoqedwa uthi nya emndenini wakontanzi, noma mhlampe uzothi rhamaluzi ebese ubashiya-ke abephila kodwa bemanxebanxeba ngaphakathi esiswini. Sobona-ke ngosuku olulandelayo ukuthi-ke zala nkomoni. Kazi-ke yena uMakhumalo njengoba naye ethe chokochoko kuloku kudla, angeke yini agcine segula naye uNtombo, agulela ukufa. Hheyi ngoba ngampela guys, iy'nhloso zakhe ziyingozi ngoba naye zifake yakhe impilo engozini. Nakho phela naye bese kuphoqeka ukuthi adle uphoyizeni, azi kahle ukuthi ufakwe uyena. Hheyi bo guys, abanye abantu banehaba. Uma sebefuna ngampela ukuqeda ngabe sebacabanga nanokucabanga ukuthi nabo bafake yabo impilo engcupheni. Bamane nje begadle. And this time around ufuna ukudla fumuka adle silaza, akafuni kusale lutho egcekeni, ufuna ukuqotha imbokodo nesisekelo. Guys, asibone ukuthi-ke le plan yakhe izosebenza yini noma cha ngosuku olulandelayo. Aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente.